Sinibingelele bafowethu, siphinde sinamukele ku-YouTube channel yethu. Bafowethu siyabonga kakhulu ngothando nangesupport ensipha yona. I-channel iyakhula. Bese sicela nabafowethu abanga-subscribe ukuthi ba-subscribe. Khona sizokwazi ukuthi sikhule siqhubele phambili lokhu sinilethela nje indaba ngamaskanda enohlonzo. Bafowethu namhlanje sinilethele nje insizwe ezintathu esibonile ukuthi singabe senza iphutha mangathiwa siyidomuli. Okumjolisi, uLimithi, umfokanala, nomjabulisi, ithwasa legoso. Bafowethu into enza ukuthi silandele lezi insizwe ukuthi zishaya ingoma emnandi bafowethu futhi zisencane. Siyamazi kumjabulisi uke wacula kophimbula imnandi. Kodwa nje lezi ezimbili insizwa zisencane zibukeka zinesasa selikhulu, ingoma inkulu bafowethu. Okunye sikuthanda ukuthi nesiginci ziyayibambela bafowethu. Kulama video ke mfoka baba engizowadlala emva kwala lezi insizwa zibambele mathupha zishaw live. Nesiginci ziyayidlalela. Awu enjoy ke le video nansi. Ngiyabonga bafowethu. It's